Scan and QR code winner 25 rand. Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenza TV. It's the Petro Premiership. Kaizer Chiefs 0, Chippa 0. I'm joined by my brother Kamabano uphuma kuphi? Ngubonke kaMajobela ngiphuma khona la Eastern Cape. Igame ibone kanjani Cape? Nangona nje manje inhliziyo yami ibuhlungwanyana nje. Otherwise ikhosi performile. Yeah. Ndiyasola ukuthi labantu bePirates man balamaqanda bayibolekile Chippa namhlanje. No, I think but Chippa noko bayibolekile bafo man. Yeah. Otherwise noko man ikhosi performile nje kakhulu mina ndi happy performance yabo. Yeah. But unlucky ke kuwo ama boys. Yeah. Ne supporters guys masibe supporteni nomjita kakhulu man. Yeah. Ngoba always up ibhola ikhona ukhona. Akakhathali kuse Western Cape, Eastern Cape, Northern Cape, up ibhola nje khona ukhona nje. So guys, yeah, cause it's special. Special because yazi nenza iceliwane. Kila bafethu yazenzani bafethu ne. Uyabona indlela I think special la Eastern Cape sikese wabona amakhosi layenzileyo kunja. Yeah, so ngifuna ukuthi senze njalo bafethu nalapha kulomjita simkhuthaza simkhulise. I think mfowethu into emele yenzeke ngoku. Na akavule nje bank account sidonate sonke noba ngama 1 rand. Ayikho. Lando sifunayo bafethu. Nayo ukuthi akwazi asibone. Why ungayifaki? Why ungayifaki? Mamela, kuba poster sibone. Sina siyabona nje yabona. Asibone. Ya no mngana mina ndimfollow kakhulu ku TikTok. So into ngicela ukuthi ayenze khona. Amagama uchaza ukuthini ne? Makathi akayiboni. Hayi ukuthi akanamehlo unawo amehlo lo muntu uphelele. But inkinga ayishoyo ukuthi every video eyenziwayo ihlezi bekhona lapha yana. Uthi kanje kuze abantu bazokhumbula yabo. Sometimes abanye abantu bashela intombi ngokuthi bayibone ichama lapha yana babona ukuthi ho intombi leyo. You understand? So ngithi mina kuwe sometimes abantu bashela intombi ngokuthi bayibone ichama lapha. Uthi ho naye intombi leyo. So ngamanye amagama ngichaza ukuthi uma umuntu asoloka abona ukuthi any amount eningayidonate for ama fans wethu uzokhumbula donate. But uma ngakuboni nayo uyikhalela ne1 rand yakhe. Into ayisho. Hayi ndesifunayo ke sithibo mfethu ukuthi noko ngiphushe bafethu manje siyabulela into niyenzayo ukuthi noko singama supporters nyasikhuthaza nathi. Otherwise I'll choose but into endithanda ku likhosi elikhulu engaphela imoya. Thanda nje lona. Alikhosi elikhulu. Na uyalibona nje. Hayi khosi vele ikhosi na uyalibona mos. La ikhosi likhona ulapha ukhona mos. Awuhlukani nekhosi. Uyangithola? Yeah, that's all. Abantu abayekela ukungibuza njalo ukuthi le out yakushaya ngempama yakuphi ngoba ngiyazi. Mamela. Hayi wena. Steve, mamela ke mngana wami yazi kwenzakalani ngoku ne? Amakhosi vela ngakuthengela ivini ibhasi nje. Ne? Yeah, lona le. South Africa guys ayikho football without Chiefs. And if we are jonga bra ungaluza nayiphi team baluza iChiefs kuthethwa ngayo. So it means lonto utshela ukuthi iyona team inkulu eSouth Africa iKaizer Chiefs, not only eSouth Africa eAfrica iphela. Africa iphela. Yona team enkulu. Yabona? No Chiefs no. Mamela before mngana muthethe ne. Yazi ngizomenzela nje umzekelo omncane nje. Ayikho team eke yavala ilizwe. I think ama supporters adlula nawe ANC. Sivala yonke into ngicela ukuthetha ngizama ngathi kuwin World Cup. Because siyabonisa ukuthi silingana nelizwe. Sibonge phutha. Awubekile. Scan and QR code winner 25 rand.